kuzolunga, kuzolunga, sofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shabu kunjani? Ngithembe ukuthi nigrand, ngithembe ukuthi niyaphila. Mawukuthi ke usanda kusijoyina ku-channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe ku-channel. Okunye okubaluleke kakhulu ukuciphiza i-notification bell ukuze mangifaka i-video uthole i-notification. Bafethu, sengiphinde ngabuya futhi nelinye futhi ke igoli eselingenile kumdlalo between iMagesi FC ne-Orlando Pirates. Ke bafethu, ke nanti igoli liyadlala ngemuva. Wena okwakho kulula kakhulu, make sure ukuthi ke uyayilike i-video, uyasubscribe kwi-channel. Mangena futhi elinye igoli, ngizophinda futhi ngizokwenza i-video engizokukhombisa lelo goli. Make sure ukuthi uhamba nami, ngihamba nawe, uyasubscribe, ulike i-video, uciphiza i-notification bell. Bafethu, okwamanje ngivumele ngithi ke nje bye bye.